Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kusho ukuthi-ke izinto zamaNgwabe noMayeni zibhakuze zabhakuza zafa-ke zangaphila. Wathi uMseleku kwenye episode lapha ku-season 7 amakhosikazi akhe angafuni ukuthi athathe unumber 5 awali ngokukhuluma kuphela alwa nangezinto waze wayiphimisa ngomlomo ukuthi ethi pu pu ukuthi sho izinto abayifake emlweni mase bayiphimisa. Sathi thina kanti lana ku-TV kufuneka ama-views angakanani sibe bangakanani ukuze igcwale le mali efunekayo ngoba sibuka ukuthi manje umalume sengaze avele la ku-TV ethi amakhosikazi akhe ayamthakatha. Wase sisho njalo wavela uMakhumalo wathi yena loyo owenza leyo nto akayeke. Sathi ha kanti le training wayenikezwa yona yesithembu iyahamba yaphelela ngoba mase kukhulunywa ngento eshubile kwisithembu kumndeni omkhulu thula ngoba nawe uyaba-accuse. Wathi wathi phela akayikhulumi into anganaso isiqiniseko sayo. Bengisafuna ukuthi nginilandele kusasa izinto uMseleku ayikhulumile engenaso isiqiniseko sazo. Nokunye waze wahleka. Thatha hayibo. Mase kuthiwa amanye amakhosikazi ayathakatha mase uyafakaza ungunkosikazi uqonda ukuthini? Asikho-ke lapho zibhakuzile-ke iy'nunu noma yini lezo zinto ezithakathayo ey'vimbe number 5 zashona zafa ngoba uMakhwela usekhona. UMakhwela-ke indaba yakhe ngathi ingasheshe sibe straight forward yaziwe ukuthi ithini ukuze sizosho ukuthi phela nangu number 5 ngoba manje makulobu kuveza ama-clips angahlangani noMakhwela kodwa ebekhona eceleni ngeke sisho ukuthi wuye wuye number 5. Bese ngisho ukuthi njengoba ba-accuse-wa abanye kwathiwa kune-witchcraft abayenzayo khona okusamkhuvukhalo okwenzeka ekugcineni lasemzumbe shuthi kuhlulekile ngoba uMakhwela usefikile. UMakhwela naye uthungele lezi iy'ngubo lezi abazenzayo, iy'ngubo abay'gqokile uma benza i-promo yaku-season 8. I-drama ekulo muzi. Sebethi-ke kwakhala nyonini. Kwakhala nyonini ngempela. Siyezwa-ke guys, ngisekha phezulu ngoba nginenkinga yefoni kodwa ngibona ukuthi inkinga yami izolungiseka maduze. Bye.